Nami Kalakathi. My right to die. Enye into engifuna uyazi ukuthi wena umuhle and ayikho intombazane edlula wena emhlabeni ngobuhle. Hawu Kalakathi. Angikho muhle mina. Umuhle kuqala. Umuhle ngempela. Angifuni ukuqamba amanga Kalakathi. After lento yasinazo. Bese ngiyibukela phansi. Bese ngiyidoubt ukuthi ngimuhle. Ngivele ngicabanga ukuthi ufana nalabantu abathi intombazane enhle intombazane eyilobolo. Sho ukuthi uma umnyama ngebala. Sho ukuthi umubi. Akukho njalo dala. Ukuthi umpofu ngokwebala kuchazile ukuthi umuhle. Uba mnyama ngokwebala kuchazile ukuthi umubi dala. Phela mina bese ngicabanga ukuthi wonke umuntu uthanda intombazane empofu ngebala. Nami bese ngithi ngizoyishintsha uma sengimdala. Ngibe mpofu. Hayi bo dami sicela ukuyishintsha. Kanjani? Ngizwa kuthiwa uyakwazi ukushintsha ibala lakho. Uyakwazi ukuzenza mpofu. Uxolisa tanga kwanti usubuyele phansi. Kodwa kuthina sonke siya ngebala. Futhi akuthina sonke sicabanga ukuthi intombazane enhle. Intombazane empofu kuphela. Mina ngithandela yona idakhala elihle. Ngiyakucela ungashintsha isikhumba sakho. Umuhle idakha elihle kanje. Beautiful is black. Ngijabula ukubona isimilo sakho dala. The very dark, just sweet. Ya, hlangana ngobubi la. Senathandana futhi? Kahle kahle anifuni ukuyeka lo mjulo wenu. Niyahlukana nibuyelane, nihlukana nibuyelane. Kahle kahle nidlala uginqa ugonqo. Ncanyana, uzohlukana nini nathi? Uzohlukana nini nathi? Hayi khululekani, namhlanje ngizonidelela kokugcina. But ngiya-understand. Sengizwile ukuthi umjolo bahambela kahle abantu ababi. Nina nibambe no-two. Ingakho nje umjolo wenu unihambela kahle. Umuntu ishaya ngane. Thunga Nkalakathi. Mina ngicabanga ukuthi umhlaba wenu. Buka nje nihlela njani emgwaqeni. Yazini athi ngihambe. Bye bye in my wrong turn. Peace. Ungamnaki Nkalakathi. Sibahle thina. Uhlanyo lolu. Ama out. Ngibona ingane ethi igoqa izolo. Sure. Cabanga singiyibamba cabanga. Ithi izongivala cabanga. You lie. Ngiyakutshela ntwana. Ayifana uvukile-ke lapha. Tswempi leya ngane. Ayi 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 ngiyakutshela wena. Hayi ntwana uyifonele ntwana sicale ngawe. Sibamba leya ngane. Hayi bo manje ningikholwe ni ma out. Fona uyekela ukukhuluma wena. Ayi. Hayi okay uthi ngigcwalisele ma out. Sithanda sami. Yebo, sithando sami. Usendleleni angithi mama. Ngisendleleni sithando sami. Hawu, useqiniwe ngempela. Inja madoda. Uthi ngigcwalisele. Hey mom. Can't wait to see you. Buka phela dala. Ungitshela ukuthi ugqoke iphenti enjani phela lapho. Hawu sithando sami. Ngigqoke iphenti eliphinki. Okay ke my love. Cela usheshe ngoba phela angisakwazi nokulinda. Okay, sithandwa sami, ngizokubona maduze-ke. Okay. Buka phela phela dog. Ngiboleke iroom phela mfethu. Yabo mali ingane angifuni ukujola naye emgaqweni mfethu. Manje ngidinga iroom nje mfethu. Hayi bala ntonami, ungasabi. Inja madoda iyovalela. Ntando, isitulo. Sikhohle ukususa isitulo. We. Ihlele esitulweni. Isa. Awusithando sami. Wawuhlala esitulweni. Usohlala embhedeni. Hayi, ngi-right ngihlala la esitulweni. Awu ngikucela phela mama. Hayi, ngi-right. Khululeka. Mina futhi bengingazi ukuthi endlini yakho. Bengithi usome emgwaqeni. Ah, manje emgaqweni sizosibona abantu abadala. Manje mangifuni leyo nto mfethu. Nami angithandi ukuba la. Ngisacela ukuhamba. Angikho comfortable. Hawu, eli kanje. I-teenage pregnancy yenzeka kanje lokho kuvalelana endlini. Mina ngisacela ukuhamba. Uzongiphelezela? Sawubona President. Ngizwile kuthiwa sehlukene nomshayi futhi. Yazi angazi why amantombazane ethanda abafana abangama-player. Ngizwile futhi kuthiwa umshayi usevuke ngenithekeni. Mina ngangazi ukuthi into yakho nomshayi ngeke isebenze ngoba umshayi i-player. And wena wawuzama ukumshintsha. A player will always be a player. Into ebuhlungu-ke ukuthi nina amantombazane nika thina abafana aba-right. Qoma abafana abangama-player. Mase ekugcineni bayanihetha. Mese niyakhala nithi uthanda lokhu futhi umjolo uyaphela. Kanti nina mantombazane nithatha iy'nqumo ey'bhedayo. Namanje ngisasho, yabo uma usithandane nami angeke wahlupheka futhi awusoze waba ne-stress. Khonto esingalo nyaka ungishaya. Ey. I think ngowesithathu lo nyaka. 3 years. Hey khona kade ngizame. Yazi kahle kahle wena isifundo sokuthi just because uyazama ukwenza izinto chazi ukuthi zizokwenzeka ekugcineni. Wena isifundo sokuthi just because u-broke namhlanje chazi ukuthi uzoba nemali in future. Abanye abantu badalela ukushizila. Ishizile forever. I understand. Chaza ukuthini boss lady? Kumele uvele u-give up ngoba ngisoze ngathandana nawe. Noma ngathi ukude kangakanani, noma ungathi ushizile iminyaka engakanani, ngisoze ngakuqoma. So kahle kahle wena uyafana nalaba bantu abashizelayo futhi abazoshizela forever. Kahle kahle uyibona kuyini lokho? I'm a boss. Hayi Sizwe Mpembe, hayi ngeke, hayi musa nje, musa, hayi ngeke. Sizwe Mpembe, wena waye eGoli ngoDisemba wathi uyovakasha. Wathi uzobuya Sizwe. Yazi bengishizela kanjani ngakhathi ungekho? Hayi ngeke Sizwe. Noma ayikho into engayenza Magumede. Baba akasafuni ngihlale la. Ngobani Sizwe Mpembe? Mina ngishaya noba? Eyi Magumede. Namhlanje bengizolanda iy'mpahla zami ezasala. So ngathi angidlule kuwe. Ngikutshele ukuthi angeke ngisahlala la eNtuzuma. Hayi ngeke Sizwe Mpembe. Hayi. Manje pho mina nawe senza kanjani? Eyi Magumede. Nami angazi. Angazi. Hayi ngeke. Manje mina nawe soba complicated relationship eku-long distance. Hayi ngeke, hayi. Okunye futhi engingathanda ukutshela kona ukuthi uqhubeke nempilo yakho, ukhohlwe mina. Mame shani. Ngiyalingwa ngisehlane. Hayi, eGoli sengithole omunye umuntu engihlekisana naye. Yazi isigaxa sedombolo phela lesi. Yazi ngavele ngaphinda same time. Vele mina nawe ngisabonana Magumede. Ngcono sivele siqhubeke ney'mpilo zethu. Hawu Nkosi yami. Manje ubani yasuzongithengela amagwinya? Yabona-ke, iyona le nto eyenza ukuthi ngisheshe ngimthande useGoli. Ngoba yena akangiceli imali. Into yaziyo nje wena ungiqhutha imali. Ungiqhutha imali Magumede. So usukhuluma nami kanje? Usangikhombarisha? Hayi ngiyakubonga wesizwe seGoli. Vele wena ubuka ngithanda. Uthanda imali yami nje. Sizwe Mpembe, musukhuluma iphutha. Okay ke. If benganayo imali amagwinya ubuzoba nami? Eh? Uzoba nami? Yabo Sizwe into okhulumayo. Ayikho. Ayikho nje. Phendula umbuzo Magumede. Phendula umbuzo. Hawu Sizwe, kuphendula kanjani umbuzo wrong? Okay ke. Sacela ukubuza omunye umbuzo. Magumede, sekwaba nalo uthando lami? Phendula Magumede. Sekwaba nalo uthando lami? Sekwangithanda Magumede. Magumede. Sekwangithanda. Sekwangithanda Magumede. Cha Sizwe. Cha. Sho sonke lesikhathi Magumede bewungiyuza. Bewufuna imali yami. Wena Sizwe ucabangani? Mina ngisemncane for amathandana. Futhi ekhaya mangase basibone simkanje ngingafa isibhaxu. Kodwa bewuhlezi uthi siyi-complicated relationship emnandi. Hayi Magumede. Hayi, Sizwe. I-relationship yami no. Ngathi complicated relationship ngoba ibingixaka. Ibingixaka ukuthi ngimise kanjani. Ekhaya bebezongishaya futhi nemali yakho bengiyithanda. Oh, shuthi complicated awucazi into emnandi. Into ehamba kahle. Ya Sizwe. Ugugu uqinisile. Wazawuphula umoya wami Magumede. Wazawuphula umoya wami. Sonke lesikhathi ubudlala ngami. Ungenza isilima. Sala Magumede. Ngiye eGoli. Wantu ngaziyaduma. Engiphinde ngibuye la. Vele sekhona uzongithanda kangcono. Ungangiceli imali. Okay-ke Sizwe Mbhemu. Ngiyavuma uyahlukana nami uye eGoli. Kodwa before uhambe ngisacela ungiphe 500 yokugcina. Ngiyakucela Mbhemu. Ha shit man. Nkosi yami ngaphela ngami. Sengizomthathaphi omunye umfana ozongithengela amagwinya? Ma-out masishela ustaz asimncike mekwabhampa nje siyamdelela. Usho kanje mntanami, simdelela? Make nje wazama ukuphapha sihlala phezu kwakhe. Sorry sinazo kancane nje. Ya sinazo. Intimba athi umakarama. Hayi bo Sticks. Manje uma wami ungenaphi? Asithini manje mfethu sifika nje siyamdelela. Sesomdelela masebhamba nje. Ha Sticks ngiyabuza mfethu. Uma wami ungenaphi? Bafethu misunderstanding bafethu. Ade sintitshela ukuthi uma sesifika somdelela. Manje pho uma wami ungenaphi? Axolisa Rambo. Hayi ngeke ma ngimoshela nini. Hey hey hayi ngeke. Hey hambani. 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 Ngishelela nini. Isinazo mfethu. Baxolisa lento ishiwo Sticks. So vele beniplanela ukungidelela? Hayi lutho. Sticks nje usanganayo ekhanda. Hayi okay. Ayikho inkinga nalento ayishilo ngoba vele ngiyazazi ukuthi ngimuhle. Ya umuhle kodwa phela kakhulu. So, wehlisa kancane ukusasa. Oh, sengiyabona-ke. Kahle kahle ngizodelelwa la. Cha into engibasayo ukuthi wasuwayitshela ngama lela langa. Wangidelela Timon. Kwakuphoqa. Phela nami ngizizwa ngideleleka muthi buka mina. Buka wena. Uyazibona? Uyangibona? Hayi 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 hayi. So I did what I had to do. Cha ngile Sticks kodwa umama wenzeni? Eh Rambo ntwana. Ade ngaqondile usho leya nto. Wathi uyi-accident mfethu. Anilakhe. Since udelela uma wami, nami ngizodelela owakho-ke. Hayi yabona-ke, yabona. Hayi ukuzama. Uma wakho mubi, uma sekuthiwa qasha abantu ababi, yena ngeke aqashwe. Ya vele, ingoba akekho mubi. Ngoba overqualified. Nge ngimtshela mina uma. Hayi sesingayeka-ke ntwana ngoba sengiphekile. Hhayi ntwana. Ah okay. So kahle kahle ufunani Timon kumina? Funa ube intombi yami phela nje. So mase ngiyintombi yakho uzongenzani? Kusiza ngani lokho? Yabo lento yamathandana? Umdlalo nje. Umosha isikhathi lapha. Angiyakuzwa, umosha isikhathi. Kodwa mina ngingathanda ukumosha isikhathi sami nawe. Hhayi mina ngithanda ukumosha isikhathi sami nawe. Hayi sithini manje sinazo. Ngiyazama umasipoti manje nibhizi uyitshela ngami. Hhayi, ehlisa umoya mfana, akushelwa kanjalo. Shela kanjani sinazo eh? Tshela mina. Uncenge kahle. Khuluma kahle nami. Ukuthi wenza ngomqondo okudelela. Hayi nawe nje uzomqondo ukuyitshela. Kumele ngiyitshele. Ngiyintombazane phela. But phela hayi uthi u-10 over 10. Hhayi phela nawe solona ushisa lo mfana. So relax. Hayi la badlala ngawo. Bakutshela ukuthi umuhle kanti umuhle. Uyitshela ukuthi umuhle, umuhle. Hayi okay. At least ngimuhle. Hawu ngiyaginqa. Siyena udla amagame manje sinaso. Uzwazi ukukhiyana nami noma cha? Ngizokhiyana nawe. In your dreams. Bye now. Anginankinga ukukhiyana nawe in my dreams nazo. Because you are my dream girl. This boy is good. Lento obuyisola ngentombi yakho iyona. Intombi yakhe yakuchithela. Intombi yakhe ikuchithela nemfana lo kuthiwa uRap King. Umfana lowo omunye walaba abaculayo. Kuthiwa amasosha. Ngizokukhokhela imali yami kusasa. What the? Ivuse njani-ke leya? Nami ngangithi ngikhuluma nentombazane efonini. But ke, ijob ijob. Yazini babe, nawe babe, asambeni. Kumele sithole uMakhuvula. Into enginegwegwe kumele sikuqondise. Negwegwe kumele sikuqondise. Is it about umshayeli ney'ntombi zakhe? Okunye kumele ukwenze ukuthi uhlanganise i-plastic gang yakho ngoba isukile. Samzona mshayangini. Always. Akekho umuntu ofika ehlule mina empini. Sikuphila kanjalo nje. Then it's war.